Angibingelele ngiphinde futhi ngingamukelela kuNqambothi Media TV 18 engenza kwenza uma ukuthi uyafilela ikhasi ngicela wenze okufanelekile ucofa usubscribe ulike bese uphawula ngemuva konanzi inkulumo ezolandela. Isiphumelo bala inyanga yaseMtubatuba uMkhwanazi yabhekana ngqo nobaba okhulume kabi ngoShembe unyazi lwezulu wathi ayikho inkolo yakwaShembe inkolo yakwaShembe ingama. Kanti-ke inyanga uMkhwanazi isibeke kanje ngesikhathi iphendula izinkulumo zalo baba yamtshela futhi ukuthi akaphume ezindabeni angahlangana nazo angahambe ephawula nezinto ezingamdinga. Le nje ukukhuluma kakhulu ngane zakwethu ake ubambe la. Sanibingelele. Unomkhulu la enginomuzwa egxeka izinkolo zabantu ethi nenkolo le yakaShembe into engekho. Manje methi into engekho ngisalela imibuzo ngoba ngiyibona ikhona le nkolo isafanishine kwamanje. Ukuthi-ke ukujula kwabantu akufani futhi angeke kwafana bese sikhuluma iqiniso. Angeke kwafana ukujula komuntu nje ezweni lemoya. No ku right. Uyazi ukuthenga kwezithunywa ukuthi kuyini? Ukuthenga nje kwezithunywa. Uyazi ungasithenga isithunywa esasikhona 500 years ago. Usithenge size lapha kuwe. Uyazi ungasithenga isithunywa samaJuda. Uyazi ungasithenga isithunywa salaba ababe nawo amandla ukwenza izinto zenzeke. Mhlambe babexhumana nezinye izinto. Uyayibona lonto leyo ezingaleko kwenza. Mina inkolo kaNazaretha ngingayivuma ukuthi khona ngezathu esisodwa. Umprofeti ubaba uIsaiah Shembe ngokwazi kwami ngoba waye entabeni nje ziningi izithunywa ayithenga ngendlela naye ayibonise ngayo. Wayithenga izithunywa nesebandla, wasithenga isithunywa sokusindisa. Ungazibiza zize beningi kodwa izithunywa eziningi wayithenga ngoba intaba iyathwasisana, igeza umoya ube pure. Kukhona enye into ke lapha entabeni ngeke ngikwazi ukuyichaza. Iyona lento le eyayikhona umhlaba ungakadabuki, yona yayisivele izelwe. Khona lapha entabeni nje eyayikhona umhlaba ungakadabuki, yona isivele izelwe. Eyizo lonto leyo. So ngokubuka indlela yobizo lika Mhlonishwa ubaba uIsaiah Shembe, intaba nalento mina ngiyazi ukuthi isentabeni, kodwa ekudabukeni wazo zonke izintaba namagqumo nemimango yayisizelwe yona. Ekudabukeni kwazo zonke izinto yayisivele ikhona futhi naphakade nanini yoba khona. So umprofeti lo engamvuma kuphela nje abantu abangangiphathisisi kahle abakaShembe ilokhu kulwa kwakhona komndeni. Basolana ukuthi ubani wathakatha abani nomunye uhlele esihlalweni esirongi. Yonke lonto leyo futhi abantu bakaShembe mase beyiyeke lento le yabo yomndeni yokulwa kuningi okungavela. Mhlawumbe ngaphenduka abantu abaningi ngoba abantu abaningi abazwani. Nodlame kuyagwejwana lapha. Yebo phela abanye abantu basuke bengokukholwa. Kodwa khona abanje abayisaba ingxushungxushu.
into bayithanda bethi la kubuye kushunyayelwe ngobani ukuthi benzani, nalabo abangezansi uyabeza nala bashumela ngobani, kwenzakalani. Kusanukwana namanje kodwa izinto ezenziwa ngo-1977. Kodwa uma abantu bakaShembe bebengahlangana babe nezwe elilodwa, lo mNazaretha amngagcwala umhlaba wonke, ngoba ngokwazi kwami nje kula eAfrika, hayi umhlaba wonke, akukho eEngland, akukho eAmerica, kupho. Kodwa uma engaba umuntu munye, lento yabe ngagcwala umhlaba wonke, inkinga badonsisana, kunokusolana nje okuningi esinokukuzwa. Kanti ubaba izaShembe ithunywe eziningi wayeseyithengile ehamba nazo, ngoba phela ufakazi walokho phela lezi ingubo ayishintshe igqoka, ingubo zeyithunywe lezo, ingubo khona nenye ingilozi eziningi. Mawushintsha ugqoka le ngubo lezo blues, ukugqoka izithunywa ezithile ziningi. Umgidi, umlozi wezulu, uhamba nezidalwa ezinhle, othanda umgidi ugqoka ingubo emnyama nemhlophe, uyabona, ziningi izithunywa. Kodwa uMprofessor izaShembe wakwazi eziningi ukuthi zimembathe ahambe nazo, ngoba nesamanzi wayenaso. Bengeke ngibone eminye imjiva yakhe ukuthi lesi samanzi lesi, ingakho wayekwazi ukukhuluma namanzi amuzwe, ngoba wayenaso isithunywa samanzi, yabo. Nengilozi yakhe futhi yayikhona, iyo yayithwala zonke lezi zithunywa lezi. Vele-ke ngeke singakulindela ukuthi umndeni ukuyibange izinto, kubangwa amafa, kubangwa yonke lento. Iyo-ke lento le edala ungahambi kahle. Kodwa ngiyakholelwa mina kuMprofessor izaShembe ukuthi wayephethe izithunywa eziwungqo, futhi hayi lezi ezokwenziwa, hayi nalezi ezokuthwala, kwakuyithunywa ezingqo. Ngiyibona imjiva yakhe, wayephethe zona. So ubaba lona futhi nesithunywa sikaJesu ukuba sikhona, uMprofessor izaShembe wayengasithenga naso, simembatha ngithi ukuphiwa phela. Ngokwazi kwami nje ingilozi into enjengomntwana, umntwana omncane, ingane nje encane, ingilozi nje kuba umntwana nje, kuyinto eyingane nje, ngokwazi kwami, uyabo. Futhi ingilozi yakhe ifana nawe, iwena nje, iwuwe. Yabona ungayigunda intshebe, yona ayikazi yenza impucu ekhanda, ayikaze futhi izigundi izinwele ingilozi yakhe, solokhu yaba njalo. Kodwa ifana nawe, iwuwena. Ngisho ngakhazimula kanjani ubuso bayo, kodwa mase sisondela kuso uyibona, hayibo imina lo, sengimdala. Ilapho uzobona kahle ukuthi awu kanti kudala sabakhona, nanini futhi siyobakhona. Uyibona ukuthi hayibo ngikulesi simo futhi, ngoba ngiyakuthembisa mina mzukwane, ubona ingilozi yakho iyofana nawe, kodwa ayikazi iphuca inwele, inetshebe futhi enkulu, ayikazi igunde nhlobo. Kodwa mase uyibheka ubuso ifana nawe, kuze ufike kuyona fanele uyihlambulukele, kuze ukwazi ukuhlangana nayo. Kuneyindlela okumele uhlambulukele ngayo, mase yakwazi ikwembathe futhi. Ngeke kwembathe ungcolile usadla ukudla okungcolile, kusanezinye izinto ezikumise kabe enhlizweni yakho. Kunendlela okumele uyiwashe ngazo lezi zinto lezi, kuze mayifika kuwe ingene esifubeni sakhe ikwanele, yabo. Baningi abantu abanamasonto amakhulu, kodwa abanye mengibabuka ngokwazi kwami izithunywa zabo zinhle. Zikhona futhi ezinye ezokwenziwa, kodwa mina ngiyakutshela ubaba uMprofessor izaShembe ukuba uJesu mhlawumbe ukhona, wayengasithenga nesithunywa sikaJesu sibe khona ekuphakameni. Ngisho soMikhayela ukuba bakhona wayengasithenga sibe khona ekuphakameni. OMikhayela bele laba bekhona mekuthiwa sikhona, wayengasithenga izaShembe, ngoba wayesewuhlanzile umoya wakhe wathwasa,
wabamhlophe emoyeni nasenyameni. Ayikho into ayingeke imembathe. So uphela nje umndeni awulungisa inkinga umndeni, uhlangane nje. Iningi vele imali laphana, phisane ngemali vele, nithathe imali nikhohlwe indaba zokuphazamisa isonto. Bafuhlele ngemali abantu bayeke ukunaka into enhle kangaka. Ngithi ayibona lonto, baningi abantu abayithandayo lena, kodwa umndeni awuzama ukuyilungisa inkinga zawo, unikezwe nemali yesonto.